Sanibona. Yebo. Yebo, yebo, yebo. Siyabonga ngane. Ngiyangcine. Awu nami ngijabulile mamncane ukubona. Hayi Kodwa usungaze uyiphathele isikhwama. Hayi, isikhwama kunankinga, ngizoyiphathela isikhwama. Phela kukhulu kabi lokho osungenzele khona wena sinengane yami ukuthi ungingenise nje lapha, ngoba phela ngiyazi ukuthi kuthiwa bekunguzimala ngovulile. Ubengangingenise nje, uyamazi na uma wakho unjani. Kodwa mamncane. Oh, ngiyamazi. Sungaze uyiphathele. Hayi, akunankinga, angithi uzobe sekhulumela khona lokho ukuthi sengiphathise ingane yakhe isikhwama. Usisi wami lo ngiyamazi ukuthi unjani. Bonga lokho nje ukuthi ungingenisile, ngiyabonga. Bengivele ngidlula ngendlela kahle kahle. Kodwa kwasukuba khona into mase ngibona umzi kasisi. Wasungena. Ngakhumbula ukuthi khona inenezana kancane. Khona ineneza. Awu, mncane. Izobona wena mina sine kahle kahle. Okay. Nosisi ke phela ke noma naye ikhonda liqhwakazi, uyamazi njani. Uma Uma wakho. ngijabulile Hayi, mamncane. wayevele njani ukukubona. sakhulu samantombazane. Ngempela. Hayibo. Hayi shuthi uma weyinkinga. Ngempela. Hayi, ungamnaki. Hayi, Futhi, ma. Hayi, usaqedile hayi, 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 hayi. Umhlola kwami ngiyahlolela impela inkosi. Ninjani sisi? Usumxosha blo. Hawu mamncane ngimlande egeyithini. Avusheshe ukhohlwa wena. Uyazi ukuthi wahambe engileni lo. Hawu sisi, kanti awudlulisi wena. Letha imali yami, amacici ami, imigexo yami, nering yami. Sengizokuthatha into endala kangaka sisentwana, awudlulisi, awudlule entweni wena. Ulandeni kwami wena? Nikhumbule Sigebengu ndini. sisi, nikhumbule sisi. Ungikhumbula ngikhumbulani? Ukhumbula uzokumoshana? Hawu ngakwethu wena. Hayibo wena. Yini? Ngiyayisola ngawe, ngiyayisola mina ngithanda ukuba ngowakini. Ma-ke. Ngiyakuthanda ke sisi, ngiyakuthanda mina Wena sisi, usheshe uyazi ukuthi ukhohlwe. ngisele nawe kuphela emhlabeni. Mamncane Into ezifika ithini? Hawu ma-ke. Ngidadane. Lutho ke. Lutho ke. Ma-ke yini kanti? Wahamba ethatha imali yami lo. Wathatha izinto zami, wathatha konke kwami. Njengoba seke qhamuka namhlanje, angikwazi ukuthi umvulele kanjani la. Kodwa udadewenu ma. Into ezifika ithini? Hawu ubungeke usamfaka nasendlini. Lutho indlu yani. Ngiyangikhuza. Mina bengenze ngikuvulele kulela sango ngikutshela. Bengeke ngivule buka. Ushilo mamncane sike. Ngihlezi nguthando ingane kama. Lutho, ungithanda uthandani? Mama uthi uyakuthanda. Hayibo. Wayekade ngigila lo. Wayekade ngigila lo. Cela noma ukuthi ke ngiphuza amanzi. Susa into. Awungeke amanzi wathola uthola la. Khohlwa. Imake manje uzongivimba vele kanje na. Ehhe. Kuzoze kube nini? Ehhe ngiyakuvimba. Wentombi ntombi ngicela ukungena ziyaqaqamba. Lutho ke mama. Awungeni kwami la. Ma-ke ehlisani mamncane umoya. Hamba lo muntu ehlisani umoya. nomuzi wakhe bekozoya kwakhe okanye aye ekhaya. Hayi la yikwami la. Ngihlala khona kwami vele, angiphiki, ngihlala kwaGumede. Manje ke ngizokuvakashela. Angikufuni kwami. Ma ehlisani umoya Angikufuni mamncane. lutho ke. Hayi wena. Yebo. Manje wenzani manje, uyangihlasela nje? Ngiyavimba. Siyalwa nje. Ngiyavimba ikwami la. Cha ma, sihliseni umoya simfake endlini mamncane ma Lutho ke wena. ngiyacela. Lutho ke wena. Yini? Ikwami la. Ngifuna Wentombi, le. Ntombi ntombi suka endleleni. Lutho ke. Sisi suka endleleni. Lutho ke. Awungenisa isikhwama sami. Hayi, singena. Ma-ke. Singena. Yima. Wesine, singena. wesine vula amehlo Mamncane, lapha. mamncane. Hey lutho. Ma-ke. Lutho ke. Hayi bo. Lutho ke. Ucabanga wenzani? Ikwami la. Awungazi. Kodwa ma-ke niphaya. Ngathi Uzobona. uyangikhohlwa. Ungikhohle impela nawe. Usukhohle wena. Asike sibone. Ngikhohle ukuthi ngiyafika lentombini. Fika sibone. Uyabona ke. Ehlisa umoya. Uyabona ke. Awini. Ma-ke ehlisa umoya. Ngiyena nasho. Uphapha wenzani? Yeka we. Ma-ke yini? Ayibo mamncane. Uphapha wenzani? Ma-ke. Uphapha wenzani? Hayibo Ma-ke phapha lo. ngisize. Ngikusizani? Ma-ke ngisize mbuku ma ubanja amafethi. Ubanja amafethi ma-ke woza. Ma ubanja Hayibo. amafethi mamncane. Ma We Abigail wena uvuke. ma ubanja amafethi mamncane woza. Ma-ke ngisize. Angisuka nini? Ma-ke amanzi kokungcono. Ma-ke Makaze wenzani? Ma-ke. Hey vuka wena. Vuka wena. Hayibo kumamncane Hey uyafa. vuka wena. Make ubona usungazuthule uyambona ehlekeza ngaba nomkhwema behlekeza kanjena. Hawu uyazenzisa lo ngiyamazi mina ngizalwa naye. Mamncane, mamncane. Mamncane ehlisa umoya. Ma-ke. Yini? Make mbuku uyafa ugoqa amehlo asemhlophe. Manje Ma semhlophe amehlo akhe. khohlwa ke yimina. Mamncane, Xa awuvuke wena. Awuvuke Abigail. mamncane. Mamncane. Awuvuke. Aha, asimbambe sisendlini. Vuka. Hawu phela nawe usuziyekelela nje. Hawu. Vuka. Hayibo. Ma Vuka, ima ngimshuqulise kahle. Phela kuyahlonishwa le ekhaya. Bafazi nje abangeni noma kanjani. Hey muntu wehlelo. Hey hlala hlala phansi. Hlala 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 hlala. Hey. Hayibo Abigail, hayi awuhlale kahle wena. Hey. Hayibo. Mncane. Yini Abigail? Udliwa yini? Hayibo. Abigail awuqaqeke wena unalutho. Hayibo ma. Kanjani bo? Mambuki. Ahamba umkhalela amanzi. Uqeda ukuphuza lamanzi wena uqaqeke ube right. Uyeke lento oyenzayo. Ungazikhohle phela ukuthi imikhuba yakho ngiyayazi wena. Ngiyazi yonke. Hoyibo. Hayi ngiyehlela. Ubani lo phuzisa lo amanzi? Ngena. Khuluma moya. Ukuthula makube nani la ekhaya. Awumhlola. Oh. Wonke amahlanya ahlanyela kwami. Hayi ngivelelwe bo. Hayi Sanibonani la ngiyehlela. ekhaya. Siyakubona. Uthi uJesu angibuza ukuthi akekho khona umama ogulayo la ekhaya. Mangabe khona uzomenzani? Umoya wami ungiholela kuyena. Hayibo. Akekho umama ogulayo la ekhaya. Nangu wakwethu. Oh, wakini. Uyena lo. Hayibo akanalutho lo. Mamnca. Make. Hayibo akanalutho lo. Athi uJesu udinga ukuthandazela njengamanje. Hayibo. Udinga ukuthi ngimbeke isandla njengamanje. Uthe suka la usuka khona uJesu uzela kwami. Kwaze kwaqondana ke. Hayi ma, imisebenzi kaNkulunkulu ngeke uyazi ma wami. Hlezi iqondana ezwini likaNkulunkulu, hlezi iqondana. Yonke into iyaqondana. Ube seshonini kuJesu ngoba uyangena lo ngomnyango. Umoya uyakhuluma ma wami. Umoya kaNkulunkulu kamvela inqangi uyakhuluma. Iwona ongilanda emazweni wathi angize la. Hey wadla Jesu uyagula lo ngizomthatha mina ngimise nomkephi. Adingi kuya ndawo lo muntu. Udinga ukuthi ahlalele ekhaya ngoba lokugula kwakhe angithi uthe uhlobene nawe. Angithi usho njalo. Manje Nihlobene kanjani? hayibo ingane yasekhaya lo uyangilama lo. Ah. Wazamuhle Jesu. Sekuyahlangana manje. Kuthi sonke lesibonakala sebengisibona. Yabona ukufika kwalo mama la ekhaya. Khona isifo kusibikayo legcekeni. Njengoba egule nje Hayi ayekho lutho. udinga ukuthi abekwe izandla akhulekelwe. Adinga ukuya ndawo, udinga ukuthi abekwe izandla akhulekelwe. Nalokho kusho uJesu. Cela ngiphe nje isikhathi ngeke ngimkhulekele. Ma wehlisa umoya. Hayibo. Ngegama lendodana nelikayisa nelikaMoya oNgcwele. Ngegama likaJesu ngiyayibiza ngiyanxenxa yonke imimoya yasemazulwini. Oh, yes Hey Lord. ngeke ngivale emehlo mina ngibabhekile laba. I call upon your name. Ngila. I call the Holy Spirit. Ngithi ngegama likaJesu hamba moya omubi. Ngegama likaJesu ngithi suka kulo mntwana. Kodwa mambuke umsizile umkhuleko. Mbuke ma wasebhibhidle ngisho amathe. Hayibo. Buka ke senikhulekile ke nakusho konke ke nabiza izilimi zenu. Kodwa buka useyisinkwa namanje. Khuluma phela ntombi. Uthandazeliwe ke manje. Khuluma. Nqi ntombazana. Into engizomenza wena ngizomthatha lo mina ngiyomtholela usizo ngimuse Hayi. eklinikhi noma isesibhedlela. Hayi mawami. uJesu uthi akangayi esibhedlela. Udinga ukuthi ahlalele ekhaya ngimbeke isandla ngimkhulekele. Methemba uNkulunkulu. uJesu uthi uyabathanda abantwana abathembela kuyena. Utsheleke uJesu ukuthi usukhelekile akaphili. Uzophila. Kodwa uJesu uthi kumele ngibuye ngizombeka isandla ngimthandazele. Awu cha, ayisazange awadinga kama-visit athandazayo thina. La kamgobhozi awu. Ungathi uJesu bengakusheshisela nje konke. Wena uvuka uphile. Luphi ukholo lwakho? Ma usulilahle phi ukholo lwakho? Ngoba phela uyambona ukuthi umfundisi umkhulu wakho usebenzile. Amen. Usebenzile mambuke mamncane usengcono. Akasadli Noma imithi. ngabe ungaba njani, ube njani, kodwa nje ngiyakuthatha uyolala emjondo. Hayi la endlini yami. uJesu athi kumele ngihambe. Hayi Nisana hamba. ukuthula makube nani la ekhaya. Yabona wena, ungisiza ukuthi uye ukuba yithatha. Uhamba ukhola wonke uvucu lo wento efika la kwami. Into engizokutshela yona, uyabona la kwamgobhozi, ukube lo ubegula, ngabe uhambile wayekhaya kaCele. Wangezi la kwami. Hayibo ma, kodwa ukhona umuntu ongazenzisa azadlikize kanje, aphathwe amafithi. Ye wena, uyamkhumbula lo egcina la wagila umkhubo onjani? Uyakhumbula? Yisigila mkhuba lesi ngiyasazi mina. Ma ke sikubeke eceleni ungazwani kwenu. Nimbuke mama ngomncane unjani? Hey wena lalela lo. Iloko wazalwa akanatwa lo. Akanatwa, akanashukela, akanalutho. Yabona nje yokudlikiza ke nje yona izibe worse. Hayi cha mase lilahleke ngempela ukholo lwakho. Ufuneka umqoqo umbutho uhambe umphonsa lapha emjondolo. Ma kanjani uyagula ngizomfaka kanjani emkhukhwini egula? Okanye sizoyenza lula lento sine. Wena naye nolala emjondolo ngoba la ngeke azalale. Maka Nawe uthini nizwe uNtombo? Usekuyakhulumeka uJesu uthi khuluma. Hayi bo Sine. Hayi bo Sine. Ma ungenani ke uzolala egumbini lami ke uzolala ekamereni lami nami. Wesine. Hayi bo wesine. Lona lela gumbi lakho kuseyikwami. Into engikutshela yona ukuthi wena nomamncane wakho nizohamba niyolala emjondolo. Ngeke ngidlale lo mina. Ma ngiyakucela uyagula umamncane uyambona. Ungamlalisa kanjani umuntu odlikiza kanjena emjondolo? Kuyabanda ma kunamaconsi. Hayi bo. Mina ngiyayazi imikhuba yakhe. Ngilake wentombi ke kulokho. Hayi. Hayi angithintwa. Ngila. Ngila. Uzoyenca ngemjondolo kulobu busuku banamhlanje.